Brother Enigma. I sesifile ku-destination i-trip yakho izoba 179 rand. Oh, imoto le ekaba. How? Obvious phela imoto yami nje behamba mina. Oh, imoto le kuze kuba imoto yakhiwe ngani? Imoto le yakhiwe ngeinsimbi nothayela. Kanti usho ukuthini? Insimbi le eyakhele imoto iqhamuka kuphi? Insimbi yamayinwa phansi phela imbiwe emhlabathini. Umhlaba nomhlabathi lokumayinwa kuwo insimbi yakhele imoto okabani? Umhlabathi okaNkulunkulu. All right. Akusho ukuthi imoto le yakhiwe ngezinsimbi zakaJesu. Wena awukwazi ukuthatha izinsimbi zakaJesu ukhokhise ngazo abantu. uJesu ukunikeza le moto le ukuthi uthathe abazalwane from point A to point B. Ngoba masiloko sihamba ezulwini uJesu athi tshelani wonke ama-Uber drivers ukuthi abazalwane abathathe mahala. Even this app e-hailing kuzomela uyidelete because uJesu athi akayifuni into ye-e-hailing. Imoto kumele sithathe abazalwane kuphela. Ngani ama-mermaid masephuma ngasolwandle azoqala ngama-Bolt drivers, Uber drivers eze kubo azoba rape straight.